Insipolo munkulunkulu wamthwesa amandla, baba wamthwesa amandla, abagulayo nabahlupheki wona wesondela. Right, okay, KZN Ningizimu Africa worldwide umhlaba wonke jikelele siyabingelela kakhulu emagumbini amanomhlaba sanibonani. Igama lami ngingu MC Pholobase shidi lemhlophe propaganda yasabeka. Bathi sigxivizo singasuka rapper ngoba rapper lolova. Eyintombini zabo baqede baleyo bonke babuya babuza abantu mapholo bakwenze njani. Ngelinye ilanga soyicacisa yonke indaba ukuthi kwenze njani. Okwamanje ngifisa ukubingelela kakhulu kuye ngani zakwethu umphakathi wangakithi wonke endaweni yaseNdwedwe eWard 16 la ngidabuka khona la ngifundiswe khona inhlonipho enginayo nobumina nje isho kuthiwa ngabe inkanyana ke oyibonayo cha iphuma lapha kwela kithi ezweni elihle elinabantu abahle ngendlela eyisimanga. Njengamanje siseThekwini sibukhoma sikulethela lolu hlelo olushisayo ngenhloso yokuthi nawe akube khona okucoshayo nokufundayo nokusebenzisayo ukuphumelela. Angikulethi ke ngu-MC Pholobase ngoba mina ngenze ukuthi angazi lutho. Ngilethe inyanga yangampela ekuyiyona nyanga ethi masifikile ithi mapholoba ngizokuchazela izinto ezintathu soloko ngavela la kaSiyaviva TV1 engidla ngaso. Ngiyayenza inhlanhla mina ngidlale. Umuntu ngiyamkhuculula ngimwashe ngimnikeze into asuke izele ekhaya lami. Kanti akekho umuntu ongabulawa nje isinoma kanjani masephuma kumina ngiyavika mina. Angigcinike lapho. La kwezothando isho kuthiwa ngabe indoda ibalekile ibuye ishesha. Fana nala entweni eyintshontshiwe. Ngiyayibuyisa mina mapholo. Umthembu ohlala eqagula lezo zinto. Angifuni ukuqagula kube kuningi kakhulu. Dokotela Umthembu siyakwamukela. Uphuma kwamhlaba yalingana useThekwini namhlanje. Bingelela abantu bakho kade bagcina. Ngiyabonga kakhulu mapholo. Sanibonani iningizimu yonke iAfrika. Uyena kubaba Umthembu lo igama lakhe lakho MADUBULA. Ngibingelela kakhulu kumhlaba yalingana la ngizalwa khona nala ngiphuma khona sizweni sakithi. Ngiyanibingelela sanibonani. Dr. MADUBULA ke Umthembu umvelase udabuka kwamhlaba yalingana nje obeseshilo. Namhlanje sizoxoxa nje ngezinto ezincane kakhulu. Ake sikhulume ngeziko. Sikhuluma nje ngeziko ukuthi manithi nizokwakhela umuntu iziko othufelwa izinkomo othi izinto zakhe ayihlangani uthi kuyabheda mase nithi hayi ake sikuphembele iziko. Nikhuluma ngani MADUBULA? Ngiyabonga mapholoba. Sikhuluma ngezikho mntaka baba kumkhandela into yokubamba imfuyo. Imfuyo yakhe ihlale ithandane, ingahlukani, kuba imfuyo ehlangene ebumbene nomuntu ofuna ukuyintshontsha engakwazi ukutshontseka. Kunombaba owake wathi ayifike kuwena elanda into ethile yemfuyo. Mayifika lapha ekhaya wathi wena lalela ngizokunika into eningi ngizokunika into encane. Hamba ke manje uyophenduka usomaplaza. Lo muntu wase Eastern Cape uthi unezikaphu njengamanje ezu 140. But ngenkathi efika kuwena wayenezikaphu ezu 38 kuphela. Right now sezinqwabelene. Ngifuna ukuchecka le. Kuyiqiniso noma kuyisiphosiso ukuthi khona into eyinikeza abantu. Isho kuthiwa ngabe inkomo yakuleli igceke engenankunzi ehlala idla yodwa nje. Kodwa kuthiwa ayibu asazi ikhwelwe nini ikhwelwe yipi ibambile lenkomo. Yini le umuntu umnika abafana abancane noma umnika noma umuthi noma phela ngeke behlale beyigadile isuku ikhweliwe yona kodwa nendlela yakho ake usitshene ukuthi kwenzakalani ngoba ndoda ninazi into zenu fanele sizazi. Mapholoba siyabonga impela iqiniso lelo. Sayilekelela kakhulu indoda. Yabuya yazobonga yathi Umthembu ngiyabonga esengikubona ekhaya ngisakwazi ukuthi ngizowenze njani. So ke kunento engamnika yona nje encanyanyana ekhombisa ukuthi ngithi noma ingekho inkunzi la kodwa inkunzi iyoqhamuka. Ukuthi iyoqhamuka kanjani ke cha kufuni yena kodwa izinto zakhe zoba zona ziqhubeka nokuphila. Ilento edida kakhulu ngeinyanga zakamhlaba yalingana azikhonzile kakhulu ukubalula konke kodwa ngiyafisa ukuthi Mthembu ngibuza ukuthi uthi abantu bengeza yini bezoyithola lento isekhona noma yayikhona. Cha mapholoba yona into engisebenza ngayo. Uyabanika abantu. Ngiyabanika abantu ngiphinde ngivikele imfuyo yabo ukuthi ayingalahleki. Noma futhi ayingatshontshwa.
Okay. Yebo. Uyayivikela ukuthi ingantshontshwa? Yebo. Ingaduki ingalahleki? Yebo. Ayifunda ukuyibuyela inkomo. Kunjalo mkhulu. Futhi azimithe ikhulelwe. Ziyande ekhaya. Yebo mkhulu. Zimithe engazelela ukuthi yiphi ekhwelile la. Kunjalo baba. Nakuku umbuzo. Uma lo ayengakaze eza kuwe kodwa useza vela ukhihla isililo sitshentshiwe asikho isikephe ngakube esiqondisa abantu abebiyinkomo. Uyakwazi nokumsiza ukuthi ayibuye lezo nkomo ezaduka kusebusuku kwasekuseni sibaya sigengelezile. Angangibuza ngisho rank mkhulu kwasikhemelele. Angibuze ngisho edolobheni noma kuphi. Bayazi nje ukuthi hayi Madubula wenza show. Khona omunye umuntu nje osanda kuthathela iTV ulele ebusuku endlini. Wafika kimi wathi baba uMthembu sebangijontshela iTV enayo yonke igloss. Ngayibuyisa ngo 2 days. Fridge yakhe bayithola kwafika umuntu wathi hayi mfowethu ifridge yakhe ithathe usibanibani. Wahamba wayilanda. Uthathelwa iTV wathathelwa ifridge. Yebo. Kugcwele igross phakathi. Yebo mkhulu. Igross ibisi yatholakala ngoba phela ezinye ziyabola ini. Kuye kwenza akusatholakala kwatholakala lokho nje. Kodwa basho ukuthi igcwele isizwe. Cha phela sike sithokozisa kakhulu ukuthi sibe nawe sukela namhlanje. Ngiyazi ukuthi yabatshazwa kakhulu bengisathi ngiyalapha ekuthinini ubuyisa imfuyo kuphela noma nezinto eziphathekayo uyakwazi ukuyibuyisa. Ngiyafisa ukuthi sithole ukuthi uhlola ngamalini esigodlweni. Esigodleni mapholo bangihlola ngo 200. 200 rand nje kuphela. 200 nje kuphela. Ndoda abantu sebahlola ngama 1000 no 500 no 800 usala ku 200. Inkinga amapholo bakufanele silwe nabantu. Siyasebenza ngoba kufanele babone umsebenzi wethu wenzeka. Umvela se uhlola ngekhanda noma uhlola ngamathambo noma uhlola ngabalozi usebenzisa kuphi? Ngisebenzisa konke nje amapholo. Konke kusebenza. Amathambo ngiyawasebenzisa ekhaya nekhanda futhi ngiyalisebenzisa. Uqaqule nje. Ngiqaqule nje. Ake sibukele ukuthi ke mvela se iqiniso kuyofanele livele kubantu. Yebo baba. Amadoda amaningi anesithembu ayakhala njengamanje. Yebo. Ukuthi ekhaya kuyanuka pho. Yimpu usuku nosuku akekho umfazi ongakhulumi. Bayanginwepha kwamina sengiphendukisiyo yoyo. Yenza njani indoda ebhekene nesimo esinjalo uma sibona inyanga yayo Madubula? Mapholo basiyamlungisela nje umndeni ngoba umndeni ufana nenkomo. Uma uhluphe ekhaya siyakulungisa uthobe umama. Lakhiwe lelizini. Ngoba leli khaya kufanele lakhiwe yiwo umama. Bangaba u4, bangaba u5 kodwa ufuna ababe into eyodwa. Into ekhona ke leyo mapholoba ngoba sizalwa indoda eyayinesithembu. So ke into ekhona induku yokwandisa lolu hlobo lutaba abantu bangenela ekhaya bazohlala la ekhaya. Uzothi omunye umuntu osekhaya amapholobo usuyibuzile yakhe imibuzo kodwa uMthembu usuke wangamdedela ukuthi achaze ukuthi yina iphiwe yina yenzisisayo iziphi izinto mhlawumbe ezimbili ezintathu angasibalela zona ukuthi mawufika ekhaya lokho ngakuthola nalokho ngakuthola nalokho ngakuthola mangase ngithathe nje ingadlangadla eAK47 bese ngiyibhekisa kuwena ngichaza wonke umsebenzi wakho ungathini kubantu baseNingizimu Afrika. Uyabona amapholoba ngiyawugaranti induku enginayo. Yokuthi awukwazi ukubulawa omunye umuntu ngesibhamu. Ngiyagaranta lokho mapholoba. Ngiyagaranta futhi ukuthi noma ngawu nebhizinisi alikwazi ukushabalala ibhizinisi lakho sofike kubaba uMthembu. Ngiyakuzwa. Ngiyagaranta lokho mapholoba. Ngihlala endlini nje angikwazi kwakuyivala ngoba nginomuthi. Mase ngifike kwakho nje noma ufike kwami ekhaya la kwaBaba ngikwenzela into ozoyibona ngamehlo hayi into ozoyifanekisa. Uthi bakufuna ngesibhamu ngifike ngithi mina yeka. Vula nje manje endlini. Babuya abantu baxoxela ukuthi impela thina besikufuna ngosuku othile kodwa sikubonanga. Ngiyaziwa amapholoba ngiyaziwa impela. Ngiyaziwa ndoda amadoda angikhali nje angikhathazeki. Madubula ngiyazi ukuthi ngeke sakuqeda konke kodwa umuntu osekhaya njengamanje uthi kuko konke osokubalile yena into ebalekile kuyena ukuthi akakushayele ucingo. Ithini inombolo? Inombolo yami into 82 082 06 abathathu 666 05 ababili kubo u5 ababili u3 no4 34 siphinde 082 082 06 abathathu 666 05 ababili 5534 Mbukelo siyaviva TV1 bekumnandi sindawonye hleli nodokotela omkhulu Dr. Mthembu owaziwa kakhulu ngelika Madubula. Odubula zifo, odubula indlala, odubula zitha, odubula kwasana. Sibona no video landelayo.
abagulayo nabahluphekile webabasondela sondela emkhunjini kanokhonzo yimsipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla webaba wamthwesa amandla abagulayo nabahluphekile wona wesondela yeyishideni mhlobo uNkulunkulu wamthwesa amandla webaba wamthwesa amandla wona wesondela sondela emkhunjini kanokhona uzophila Webabiyamba lenqola webabiyamba lenqola yeyigibela umkumbikano wa yeyigibela umkumbikano wa nawe sondela emkhumbini kanowa khonuzo kunolo muntu angeke ulenze lutho isiphiwo somuntu angeke usenze lutho sidala